Hawu, ngiyayihalalisela iMambazo ngokuhlanganisa iminyaka engamashumi amane. Mina ngikhumbula ke sithi helilungelo ngelakho mntanami, helilungelo ngelakho nawe, leli lungelo ngelakho. Mina kangivumanga, cabubu cabubu cabubu, mina kangivumanga, mina kangivumanga. Grrrr. Yavuyisana leqela le-Ladysmith Black Mambaza. Kakhulu ndandithanda ingoma yabo ababeyicula noDolly Parton, kodwa ke uxolo, andizukwazi ucula. Msakazi, ngiyayikhumbula i-Ladysmith Black Mambazo. Khona ingoma beyicula bethi umuntu onjani la, umuntu onjani. Into engiyithanda ngaleli qembu ukuthi iqembu elidala leli, nami ngakhula likhona, kodwa abakaze nangelilodwa ilanga beyithole sebexabana gcina kufa iqembu. So nje ngibafisela inhlanhla. Mina ingoma yawo nje engiyithanda kakhulu lena ethi solala emaweni webaba.